Kwanda izinsolo ngo-IEC ekubalweni kwamavoti angesiwo kodwa kube kubonakala enye inamba. Sanibonani wengane zakwethu, sanibonani. Ikhona ke la eGalaga Estate njoba nibona la kubalwa khona amavoti la kubonakala khona kune intelligence yase-America u-IEC kanye no-ANC barobha amavoti, ama-system wabo ashona phansi. Awuthi nginichazele kahle, ngicela ukunichazela nje. Ikhona kodwa ngikhona nje njengamanje oba ngikhuluma nani sengiyasuka ngendlini njengamanje. Ngani zakwethu, njengoba sengichazile ngathi into eyenzakalayo kuno ubani CIA i-intelligent yase-America ekhona la eGalaga Estate. Asiyazi ukuthi funani intelligent yase-America ngoba thina la South Africa asikaze singenelele indaba zakhona eAmerica, kodwa enginganitshela khona i-intelligent yase-America ikhona la. Into enye ke exakile futhi lapha kube ukuthi i-system yakwa-IEC iye yakrasha, uyabona, iye yakrasha. Mayikrasha kutholakala ukuthi kunenye yama-technician akwa-IEC, uyabona, kulento eyenzakalayo inikezele ngesystem yakwa-IEC kwi-America. Angazi noma niyangizwa lento engishoyo. Ithe i-system ikrashile, niyangizwa, ithe mayikrasha i-system kwase kutholakala ukuthi mayikrasha kwase kutholakala ukuthi kunenye i-technician yakwa-IEC enikele ngesystem lesetshenziswa lapha kwa-IEC yanikela kwi-American. Niyayizwa lento engishoyo ngani zakwethu? Angifuni ukunitshela manga, bengikhona manje lapha eGalaga. Akuhambi kahle izinto, ayihambi kahle izinto, ibala ahambi kahle, siyaxhashazwa. Into eyenzakalayo ke baqhubeka bayabala kodwa ama numbers lutho awakhuphuki. Uma kukhuphuka wabo kukhuphuke nawe DA, kodwa awethu awakhuphuki. Bafothi leyo nto engithi nginitshele yona into eyenzakala ke manje sirojwa sibuka ngawo mabili, kodwa ke ama-leader omkhonto wesizwe aseyifakile i-objection ukuphikisana nalokho okwenzakalayo. Manje kwesinye isikhathi ke ama-objection lawa afakwayo ayadelay, athatha isikhathi ngoba sivotile enivotile ethu kumele lisikhulumele. Indlela okwenzeka ngayo ngani zakwethu asiculisekile. Ubhekicele ufikile lapha, nami bengikhona. Ufikile ubhekicele lapha wathi uzobopha le technician enikele ngale system yakwa-IEC kwi-America. Ubhekicele okokuqala akanalo ilungelo lokubopha yena, ubhekicele ukuthi eyobopha. Bakhona abasebenza ukubopha. Ubhekicele into ade ezoyenza lapha e-IEC uzovikela lapha yana. Ngani zakwethu, asuxhashazwa sibhekile, lento eyenzakalayo ayikho mnandi. Angifuni ukunitshela manga, ngiyazi ukuthi nikude lana ikhona, kodwa fanele nibazi ubuhlungu esibuzwayo obenziwa lapha e-IEC sibuka. Akukuhle ngani zakwethu, angifuni ukunitshela manga, akukuhle neze lapha e-IEC. Into eyenzeka laphana ingiphathisa nekhanda. Into ebuhlungu lapha bayaqhubeka bayabala, kodwa manje lapha escreenini akukhuphuki lutho. Iyona into edidayo engifike ngayibuka laphana. Kukhona ama-American lapha, angiwazi afunani. Khona i-intelligent yase-America angiyazi ifunani, izofunani. Ngani zakwethu, singavumi ukurojwa izwe lethu, sihambe sayovota. Cha, leyo singayivumi impela. Angifuni ukuqamba amanga, singayivumi ngoba siyaxhashazwa ngani zakwethu. Fanele nazi all over lana ikhona mani ngekho eGauteng ukuthi sikhona la eGalaga, siyarojwa sibhekile, kurojwa amavoti ethu. Bafuna ukusiphatha ngenkani, iMelika izongenela izinto engazazi la ekhaya. Siyaxhashazwa. Lokho nje ade nginitshela khona ngani zakwethu, nosekungihlukumeze nje emoyeni ngoba lento eyenzakalayo ayikho mnandi.
Ilokho nje ngifuna ukunitshela khona sivotile angeke kwenze kuthiwa sisahleli ku 1.6 million angeke ngani zakwethu kuthiwa siku 1.6 million njengoba su number 3 ku national hleli ku 1.6 million kanjani sivote kanjani njengoba siqoqe indondo kanje siqoqe yonke into hayi ngani zakwethu ilokho nje ade nginethulela khona anginawo amaningi ake ngehlele ngenzansi kodwa nje lokho njengamanje okusiphethe kabi ukuthi amavote ethu bayasixhaphaza kwi-MK akusenyuka akusehli kumile kwenyuka wabamavote siyaxhashazwa ngani zakwethu nginitshela